Fanele uyeke le nsangu oyibhemayo mshana. Namhlanje mhla 16 June. Iholide. Namhla mhla 16. Yes, akuyiwe esikoleni. Shingahambi. Hey masini. Nifunani manje la? Hambani la ngenza izinto engizoyisola ngayo. Ifisa umngcwabo ndoda bekwenze bokhona sibabile sokuqoka bena wabona amabhenca egqoka uBrentwood. Oh, nibabili. Judas no Delilah. Ngizofunani la? Emshana boba lapha. Ungakhathazeki malume ihlama nje lezi. Awu weyihlaba. Ngizofunani emzini kababa seningena senigulukudela nje. Uphethe ugebengu uqobo lwakhe. Ayi bona sisebenzile ne? Ya ne. Uhlahla amehlo athi ubona isipoki. Wozani. Ba bamthumbile. Bamthumbile. Hayi ningahleni umsindo lathi ngifonise omaqhuzu. Jo, mhlonishwa. Sho kamba kanjani? Angithi lenja lesi siyitholile lenja manje. Bone kuphi? Oh sila emphelandaba mhlonishwa. Ngiyeza njengamanje. Oh ngiyakuzwa mhlonishwa. Kulungile mhlonishwa. Kulunga Somaqhuzu angisho ukuthi le ndoda le senze sure ukuthi ingaphumi nje lento uzosithola la emphelandaba yethu. Bafuna ngibuzisa amanzi. Ubashilo lana seswazi kwamasikhona nishange popo ngenza sikho sasha namatrasi. Hayibo. Hayi bafethu mina ngikwazi ukuthi sikhoma sasha. Shiso gogo amshayini. Oh, kusho usugogo amshayini uQueen B, usho njalo. Hayibo. Imali. Queen B ungena kanjani kule nto? Leyo ngihlulayo lo mjida lo uthi uxoxa thina anti kuxoshwa yena. Awumtshele fezela mthana. Eh baba, sile kumshayina samqonda ngqo mana nesikhwama. Washo gogo umqondo wakho uthi nesixhobo. Hayi budakiwe mina. Usungena emlomeni. Akugcinanga lapho kuphela. Sithe masithi sifuna ukukhatha usihlukane naye, wathi isikhwama sisekho. Kuyena kwafika uQueen B lapha. Wasibona wasithatha. Uthe esayendlela encane wakhala amaphepha, wathi yabuya khala ibhungane endlini. Ini? Yabona uthi umona unjani? Buka manje naso bekushaya ngepani. Yazi uma uthi iqiniso umshana ngizomshaza asho ukuthi inkukhu ayichamu ngoba namanzi waphuza. Ya uyajwayela lo fanele sembhoye. Uthe yihlanga lesi. Kodwa useyabalandela. Azi umntakasisi. Phela zimbili izinto ezizwana nethoyilethi. Ithwele paper noma ibhukane. Azi ama 2K. Ngiyakucela, ngicela sibe yithimu. Ngiyazi ngikwenzele phansi futhi akuselula ukuthi uphinde ungithembe. Kodwa lokho akusho ukuthi angikuthandi futhi angikukhathaleli. Hey Queen B, ungintshotshela isikhwama uthi uzosebenzisa igama lokuthi uyangithanda. Emva kwalokho uthi mina ngijoyine nini? Kanti ungithatha kanjani ngempela? Hey, icabangisise leyo nto. Uzothi nje kuyimanje uma 11 baxoxa uLondon ukuthi isikhwama sekho sathi uKing B. Ngocabanga uzenza njani uLondon? Kanti uyena lo London ubumthembile ukuthi uzokuvikela uma 11. Awucabangeke sebehlangene sebemthemba wodwa bezokubona. Ndoda icabangisise lento ngoba uzobhubha induku. Hey, bengayibuka njalo yazi. Kodwa ngibuya ngathi ngizonjoyina. Okay, nginomgomo wodwa ke mina la. Wani? Ukuthi ningithathe sihambe sisobona ukuthi isikhwama sisakhona na. Shit man. Angelo ngishilo bafana bami nedlozi lokulo mfana sana. Masonze njani ke manje? Uzami nini ngitshela ukuthi umshayeli ukuphi? Hayi kahle baba. Uqala thina sitshele ngale ndaba yesikhwama ngibungazi ukuthi manje uzothithisa thina. Manini wo. Bafethu mina engikwaziyo mina ukuthi la bekhona nginesiqiniseko. UnoQueen B. Hawu, usho ngithi uQueen B yena ubhathela imali. Eish, usho njani? Manje pho ngapacanja ukuthi umuntu omtshotshela inketho. Ya mfethu London inephuzi manje mfethu. Mina ngithi asambe nisombheka bese ngamthoziqonda ngqo esikhawini sakhe B. Asimashini ke. Fresh. Ukucabanga kakhulu uzozimela engqondweni indodana kanje. Ukuthi ngiyacabanga la yazi. Uzingabalo nesibindi esingasodlalelwa isiqoni samabhubesi sangabunavalo. Ayikona iyaxaka. Ukuthi isibindi esigaba sithathaphi? Awusho wena qatha. Uthe labantu abathatha udla ngamandla ubazi. Noma mhlawumbe bakushaya bamamela engqondo. Futhi khona ukuphapha. Kusho ukuthi wena boys wami labantu ngingabakhombi no ukuthi bengiqala ukubabona. Kodwa ngingabakhombi yize yonke into enze ngokukhulu ukuphuthuma. Bama yodwa nje songathi izinto zenza ukuphuthuma. Hayi fuse gani mina. Yazi ukuthini? Kuyomela sibathungathe laba bafana. Kodwa mawuthi asibatholi mina ngiyazi umuntu ophezwa yonke lento le. Sho lutho ubani wena boys wami? Queen B. Queen B. Yazini asigcwele simeshe sigcwele ngayo manje Queen B. Musani tatazela. Siqale sibabhekeni labantu. Kodwa mawuthi sibatholi siqonda kuyena ngqo. Yabona manje bona salelo option 1. Lo Queen B kuphela. We antwana bola ngani bayibhayizeni bayajayivela na strong. Latana isiyakubulala ntana lendlu. Kodwa khuleka namhlanje ngezishaya sebathathu. Nina nobabili niyagula emakhaya. Nibabili ngashawa ethekeni. Azini uyagcina ngani mina izilunge la kunini. Yabo sana kuyacaca ukuthi akazi la ngale ngishanca mashi njengo Angelina Joy. Amntana myeke nizomgqona igqoso kwama enze qama push in. Lezo imiqolo bezishama lifisa nje best. Yaniyela ubuye mara sambili. Mina ngizohamba emumva kodwa bafowethu. Subonile ukuthi akudlali ngawe. Nasi isikhwama. So uthini in or out? Ayingibuya ngena choice mfana. Ngi-in. Umuntu usazofaka kubamba amakhandlela la. Yesu nomshayeli subaleka azocasha phansi kwegate. Ngizosuka la ngisuka khona. Senizokhuluma uthuvi la endaweni yami. Uzothina manje Queen B ngayingeni. Ungayingeni vele wena uhlangene kule nto le ngikhulume nalama love double abhize zenza usamkelo ibize ingane yatire benozamadosha benze content. Siphi isikhwama vele? Yes madoda, uNkulunkulu bathanda bonke abantu bakhe. Ngithola kahle niphelele nonke. Anisho-ke, mhlawumbe omunye lona uhlanisela thina singawazi. Hayi uchitha umuthi inkonyane madoda.